7 abantu okuphoqeke ukuba bashiye amakhaya abo kanye namabhizinisi eMnambithi KwaZulu Natal kulandela izikhukhula ehlasele kule ndawo. Sengokwesibili manje leli dolobha lihlaselwa izikhukhula esikhathini esingangesonto. Lemvula icekele phansi nemigwaqo engenela edolobheni kwavalwa namabhizinisi. Izakhamuzi ezikhahlamezekile zisakhoseliswe endaweni zesikhashana. Ngokusho komnyango wezokubusa ngokubambisana lezi imvula zishiye izingxenye eziningi zasenkandla kanye nomsinga zigcwele amanzi sekujutshwe ithimba lezenhlekelele ukusiza izakhamuzi. Uhulumeni ubike ukuthi sebe-25 abantu asebeshonile KwaZulu Natal kusukela ngoZibandlela ngenxa yezikhukhula. NgoLwesihlanu ubike ukuthi umonakalo owenzeke lapha ubalelwa kumabhiliyoni amathathu amarandi. Wanxusa ukuba ezinye indawo ezisesifundazweni iKwaZulu Natal zihlonzwe njengezibhekene nenhlekelele. Kusenjalo abafundi baseKraipani eNorthwest abakwazanga ukuya ezikoleni namhlanje kulandela ukubhika kwebhuloho emva kwezikhukhula. Sekuphele amasonto manje kuhlasele imvula enamandla eNorthwest. Bana ba rona ba tsena sekolo ka kwa. Uthi ingane zethu zifunda ngaphesheya kwebhuloho njengoba licekeleke phansi nje ngisho nezimoto azikwazi ukufinyelela ngaphesheya. Uhulumeni uthi angeke ukwazi ukusho okwamanje ukuthi kungani lamabhuloho esesimweni esingagculisi. What I saw in Maretsani, the road is new, but the bridge remains very old. I would want to go back and look at the specification there. Izakhamuzi sasinxuse uhulumeni ukuba uqale uhlelo lokulungisa amabhuloho nemigwaqo.